Mina ngithi mina ngithe ama 70s nama Nama 80s. Nama 80s. Ngathi ngithe mina okay, ngithe is like ngithe 90s 2K kamla, ngase ngithi 80s 70s fuck you, uyabo? So Qualities. So ke no, mfowethu, no, amancoko nje. Qualities. Lapha besikhuluma ngomculo, ukuthi umculo wama 70s nama 80s akwazi ungisebenzele mina ngalutho, uyakwazi ungisize ngalutho. Wabasebenzele obaphuze ekhemisi noba umfazi omnyama, omqashiyo Ndlovu, nabo bonke obaba abadala. Kodwa lo shuni mina akaze ungisebenzele wonke nokuyibonga ukhuluma indaba, uyabo, akaze kungisebenzele, uyabona, nganguphoqa empeleni, uyabona. Ngicacisa lokho, mthi umculo wama 70s and 80s akaze ungisebenzele, ushuni kamaskandi loyo. Ongisebenzelile lona ukushaya umaskandi, ngifeatureishe abantu abangama 2K, abanye abaqhamuka kulokhuzana kumapiano nakwamanye ama-genre njengomahuwo olwandlunkulu, ngiphinde futhi ngishaye ingoma noNomcebo. Mina ngikhanda ilegacy yami, angixabene nomaskandi, anginankinga nomaskandi, kodwa bengiveza nje lokho ukuthi no, nami ngiyiphawulele phela, kanti mina fanele ngingaphawuli ngoba nakho ngenza ama-fill up emdletsheni, ngoba nakho ngihlukanisa unyaka, kufanele ngingaphawuli. Qawule sizwe. Nabe ngazi abantu bayacuphana, uyabo.